Uthandile. Amen. Ingoma yethu 119. Thina siyamthanda, Siyamthanda lo lona Sindisa. Thina siyamthanda, Thina siyamthanda lo lona no Sindisa. Ayisihlanu Isihlangu sethu Jehova. no Oh no Sindisa. Ayisihlanu Isihlangu sethu Jehova. no Thina siyamthanda, Siyamthanda lona elisindisayo emhlabeni, elisindisa umphefumulo nenyama. Amen. Amen. SaseGoli embukweni eThembisa. Ithi saseDanawozi kufika intombazane ehamba nge-wheelchair. Ushembe unyazi lwezulu uNkulunkulu ayibonga inkosi. Amen. Ithi uma ifika le ntombazane sasiguqile nje sizonikela enkosini, ithi kwakuyisonto. Kade kuqeda ukwenziwa inkonzo yokuvuka umthandazo. Ithi sathi uma sifika enkosini kwase kuqhamuka le ntombazane yayisidluliswa nje, yayisifika phambi kwaShembe unyazi lwezulu, uthi lalihleli liqhiyeme esihlalweni. Uthi ayisithi le ntombazane, baba, ngizocela umendo. Abeseyibheka uShembe esebuza, umntanami, ngoba uthi ufuna umendo, uyazi into emzini kuyahlonishwa, uyazi yini ukuthi indoda iyaguqela, uzoguqa kanjani nje obunjena nje? Ithi intombazane, baba, wena uzolenza icebo ngoba uNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Amen. Uthi wayesehleka nje uShembe unyazi lwezulu uNkulunkulu wethu. Uthi ke, mntanami, uyazi yini ukuthi emzini umuntu uyawashela, wena uzowasha kanjani njengoba unjena nje uhlele esihlalweni? Yathi intombazane, baba, ekhaya odadewethu sebagana bonke, abafowethu baganiwe, manje la ngihleli khona amakhosikazi abafowethu ayangihlupha, akhuluma noma yini kimi njengoba ngoba ngihleli esihlalweni. Manje ke ngiyacela ukuthi ungiphe umendo ngoba kubuhlungu ukuthukwa ekhaya kini la uzalwa khona, kungcono ngiyothukwa phambili la ngoba engiganele khona. Wayesethi uShembe, inkosi kubusise, uzowuthola umendo. Wayeseyidedela ihamba intombazane. Uthe uma ibiqamama wayesethi, ibizeni le ntombazane, nitshene ihlale phansi kwesihlahla. Shembe uNkulunkulu maNazaretha. Amen. Kuthiwa siyahlala phansi kwesihlahla le ntombazane, kwase kufika enye insizwa. Kuthiwa le nsizwa yathi ngiyangapha eMsinga uma ifika enkosini. Ithi ke, baba, ngizocela umakoti, ngicela ukuganwa. Uthi uShembe, usunazo yini inkomo? Shembe uhlanganisa izinto maNazaretha, akekho umuntu. Amen. Uthi ithi le ndoda, baba, usengiphile wena inkomo. Uthi la selihleka kancane unyazi. La seluthi, bizani le ntombazane ihleli phansi kwesihlahla. Base beyibiza intombazane isisondela, wayesethi ubaba unyazi lwezulu uma befika, mayifika le ntombazane, uthi, ngiyajabula ngoba obhombela sebemlethile umakoti wakho natsizwa, nawe ntombazane sebemlethile umyeni wakho. Uthi ke kusuka manje nina ezulwini senishadiwe. Wena nsizwa, hamba uyophelelisa le nkosazane ebuhleli wheelchair, hamba ukhokhe into oza kubuye zonke bese uyifaka egcekeni lakini. Ithi ke lensizwa, baba, mina ngadalwa uwe, uma ukuthi uyanginika lokhu kulungile, engikucelayo ke kunye ukuthi ungiphe izandla zokumphatha. Bakhona abantu abakhulwayo emhlabeni. Amen. Amen. Wayesehleka ubabamkhulu uBhombela unyazi lwezulu. Wayesethi ke cha hambani inkosi nibusise. Base behamba labantu sebehamba ngokuhlukana luyababiza futhi unyazi luthi hey nina wena nsizwa kade usho manje ukuthi ucela izandla zokumphatha lo muntu awusamgubi ngani manje yayisimbamba lensizwa isimgquba bathe uma behamba nje beqhubeka yayisi ithi le ntombazane mana kancane shayimba uNkulunkulu maNazaretha amen ithi mana kancane ukhona engikuzwayo ithi wayeseyimisa i-wheelchair uthi yayisisukuma khona lapho intombazane ihamba ngenyawo zayo ibonga inkosi amen uthi lokhu yaphila lokho lensizwa yamphelelisa lo muntu uyaganwa lensizwa ibonga inkosi yamaNazaretha amen ushembe uThixo amen khona lapha ekhaya khona indaba engangayikhuluma kadadewethu engathi sasiqeda ukumganisa ngoDisemba zazi-2 wayekade ekhehle ngoSeptember ehlanganise ngoNovember sasemakhosini uma kuqala uJanuary ke kuwo lonyaka wayesephendukelwa yikhanda esehlanya ngicane bakhumbula abanye amen Zahanjwa-ke iy'nyanga amaNazaretha ngaze ngacela isiguqo la ekhaya ukuthi ngicela udadewethu aphile. Ngokwami ukubuka ngangibona ukuthi hhayi indlela ayiyo ngoba ngisuka ngoJanuwari ngiza la. Ngangibona ukuthi hhayi khona uzoba nje lo muntu impilo yakhe yonke. NgoMarch inkosi yayisebuhleni kwakuyisikhumbuzo sothingo. Wayesehamba usibale seyakhona uthi ngakhipha u-20 rand ngawubeka phambi konyazi ngacela umfundisi ushozi ngoba uyena wayihlanganisa uthi ngase ngibika ngathi shembe nginenkinga ngigulela umakoti wami kade engigana nje ngoDisemba uthi yathula inkosi yezulu nomhlaba yayisithi uzophila azimnike amafutha akazimnike ichibi yathi uzophila nje ngezwi Zaqhubeka iy'nsuku ungakabonakali umehluko waye umshumayeli enkosini futhi umshumayeli ongiphethe ubaba ubaba omdala-ke kimi umshumayeli uZulu naye uthi wakhipha u-ten rand wafika wawubeka enkosini wathi kugula ingane kamfowethu omncane kade ihlanganisa ngoNovemba kade igana nje ngoDisemba isiyahlanya manje iphendukelwe yikhanda ibutha amaphepha egcekeni ngoba wayeseyibuyisile usibali sisekhaya naye sehlele ekhaya ezoyelaphela ngasekhaya ibutha amaphepha yenza konke nje iqoqe egcekeni yonke into eyokungcola yayithatha uyilahla ngaphandle nokuphila ayikuthatha uyilahla ngaphandle waye umshumayeli wafika wakubika lokhu enkosini uthi wakhipha u-10 rand nje yathi inkosi yasho amazwi washo kusibali yathi uzophila azimnike lutho naye kumanje udadewethu khona uyaphila ayibonga inkosi amen ukuhlanya kwaphela nya ushembe uNkulunkulu amen uthi usibali ngangithenga izimvu eqeda ukuphila nje udadewethu uthi ngase ngithenga izimvu zaba zaba u5 umuntu ofuyile uthi ngenkathi egula udadewenu ngaya emsamo wakithi ngafike ngathetha kakhulu ukuthi bangibukelelelani njengoba ngigulelwa kanje Uthi kanti njengoba ngithetha nje sekuzogcina ukhokho ozala ubaba ozala umkhulu. Uthi waseyithatha lezi zimvu eseyilahla eyidukisa. Akhona amaNazaretha. Amen. Uthi ke ngifunile ngaze ngayeka. Tu bathi wena wathetha mawala ugulelwa. Umkhulu wakho udiniwe uyolahle lezi zinto. Kodwa ke sengimcelela khona ukuthi ayithole ngoba uthi useyenzile wayihlaba imbuzi wabonga ukuthi useyaphila umkakhe wayesecela itethelelo-ke kumkhulu kukhokho wakhe lo owayedinwe kakhulu wayeselahla lezi ukuthi ubathethiselane lokho sengimcelela khona usibala ukuthi ayithole lezi zimvu zakhe ayibonge inkosi amen manazaretha njengoba silapha asizele ngokuthanda kwethu Kodwa kukhona laba abakhalile kuShembe asebahamba emhlabeni. Ukubala ukufika kaShembe emhlabeni akazelanga khona ukuzosisindisa ekuguleni. Akazelanga khona futhi ukuzokunika lokho esikudingayo e-, empilweni zethu. Kodwa wazokhulula. Fika nje kaShembe wayezosikhulula. Ezokhulula sebahamba nathi esikhona emhlabeni. Ithi ingoma yala ekhaya. Umkhululi wethu thina nzalo kadingana esimzwele ofikile. Natso nje itayizelo uShembe emhlabeni maNazaretha. Amen. Ithi enye insizwa ngikhuluma ngendaba yokukhulula amaNazaretha uma silapha asizele ngokuthanda kwethu futhi akukhona ukuhlakanipha kwethu. Nokwembatha lengubo esiyembetha akukhona ukuhlakanipha kwethu. Kodwa sathunywa. Kukhalela abasebahamba emhlabeni abahamba bonile. Base bemkhalela uShembe uma edlula kulezi ndawo asuke beboshwe kuzo. Bathi Shembe sikhulule lapho. Usebuza uShembe ukuthi yini ubani emhlabeni okhona onganisiza onikhonzela enkosini ekhona emhlabeni ukuze nikhululeke nina la. Base bekhomba wona nje obuye embethile ingubo emhlophe. Akukhona ukuthanda kwakho, akukhona ukuhlanipha kwakho, kodwa wakhethwa imindeni yakho. Uma silapha sizosebenza sizele ukuzokwenaba. Amen. Ithi ke lensizwa ithi ngagula. Uthi ngoba ngigula ngase inyama yami yehlukana nomphefumulo. Isabatha lapha eSandanele. Ithi yathi inyama yami mayehlukene nomphefumulo ngayibona sengisejele la kuhleli khona ugogo. Ithi ugogo wami kade ahambe emhlabeni. Uthi ngamfica kuleli jele wayesethi mntanami lo ngihambe emhlabeni ngihlala lapha mina. Ngiphila ngazo lezi mpethu ezibonayo ithi kwagcwele impethu phansi. Ithi ngiphila ngazo lezi mpethu oyibonayo. Uthi ngakukhetha wena ngathi hamba uyongikhonzela lapha kuShembe ukuze ngikhululeke nami ngikhishwe kuleli jele. Ithi ubaba mkhulu uyaye efike njalo lapha ezobakhipha abantu ababoshwe njengami. Uthi ngithi ngizama ukulandela nami ngifuna ukuphuma lapha bese ethi uShembe hlala lapha wena umntana wakho wamkhetha uthi awukhonzele ekuphakameni wenebe. Uthi uyoze uphume lapha mhla wanikelelwa nawe wakucelela umntwana wakho intethelelo ezoneni wazenzayo. Asizele ukuzohlala lapha amaNazaretha. Amen. Asizele ukuzokwenaba kodwa sathunywa sizokhulula. Amen. Ngiyalithanda ngokulie Lelo le Ngokhululwa Inhliziyo Kukhona abantu lapha phakathi kwethu abambethwe usizi ongazi ungalifanisa nani uma ubheka. Usizo olubembethe kungesilona olabo kodwa lungelabo abantu ababamkhethayo bathi akazokhonza la ekhaya. Ngokunganaki-ke kwethu nokuphila kwethu emhlabeni nokuthi uma sifika lapha bese sinaka iy'nto ezinhle sigcine sikhohlwa ukuthi sithunyiwe. Ebese beshaya-ke ngoswazi labo abadala. Enye insizwa yayifuna umsebenzi ingawutholi. Kuthi uma iwutholile umsebenzi isebenze iviki uphele. Kuyo kufane nokuthi uma isebenza iviki isebenza inyanga yonke. Uma isebenza inyaka inyanga yonke kuyo kwakufana nokuthi isebenza unyaka wonke. Le nsizwa yayisihamba isesitimeleni isidibana namaNazaretha akhuluma ukuthi uShembe uyasindisa ayikho into emhlulayo. Yayisicela ukuba icele beyithathe beyise kuloShembe bayithatha nangempela kuthiwa kwakuhlele ehlalweni inkosi inyanga yezulu. Uma befika enkosini inyanga yezulu yayisilibika usizi lwayo lensizwa baba. Kangisebenzi. Uma nguthola umsebenzi ngisebenza isikhashana kuphela. Yayisithi inkosi inyanga yezulu ucela indlu lapha bekulalise edokodweni. Ebese uvuka kusasa uza kimi yathi inkosi ibusise. Nangempela wayicela indawo yokuhlala lo muntu yokulala bamlalisa. Uthi-ke uma ilele kwafika kuye isalukazi. Uthi sidala lesisalukazi. Sathi mntanami ngubonile ufika kuShembe. uNkulunkulu uShembe emaNazaretha. Amen. And uzosikhulula nje obe khona. Ungathi besinganaka akuzele emhlabeni. Singanaki okuhle sikuficayo la. Uthi ke ngubonile ufika kuShembe uzocela ukuthi wena nje umsebenzi uthola isikhashana nje kubangwa yini lokho ubuzobuza lokho. Sithi ke lesalukazi ungadideki mina engiqeda lo msebenzi wakho. Uthi ngahamba emhlabeni mina ngingagananga. Uthi ngalotsholwa ngakhehlwa kwenziwa konke ngelanga engangiphuma ngalo yaphuma imonto yayisikhipha sathi uma siphakathi nendlela kwaduma izulu kakhulu uma liduma leli zulu lase liyangishaya sisendleleni fonelwa abasemzini ukuthi nje obasiza nje lapho sesiza sesiphethe isidumbu seshawe izulu umakoti akasekho emhlabeni uthi basebetha abasemzini thina sasingalobolanga isidumbu uma seyisidumbu buyelani naye emuva uthi kwajikwa nami ngabuyiselwa emuva ngase ngifike ngifihlwe ekhaya la bese ngisulwe khona uthi ngithe uma ngifika ngale kwelizayo utshena le ndoda esibonakalisweni ngithe uma ngifika ngale kwelizayo uma ngithi ngiyala engangiganele khona bangixosha bathi azikaze sikwamukele thina lapha ekhaya uma ngithi ngibuyele ekhaya bathi wena sakwesula lapha sakukhipha uthi manje angisenandawo njengoba ubona uhlupheka kanjena nje mntanami yimi anginayo indawo angiphumule la ngikhona uthi ngicela uhambe uye la ngangiyoganela khona ufike ubatshene nakhona bazokuzwa ngoba usizi nakhona ngilutshalile ukuhlupheka esikuhluphekayo akukhona okwethu kodwa okwabalele amen kufanele sibakhumbule amen uthi bazokuzwa ngoba nakhona usizi ngilutshalile uthi ngilungisele lokho mntanami bengiphelelise uzowuthola umsebenzi ongapheliyo ayibonga inkosi yamanazaretha amen yayisikwenza lensizwa lokhu njengokuthunywa njengoba silapha nathi sithunyiwe yayikwenza lokhu yakuphelelisa yayisiwuthola umsebenzi yakwenza ekufisayo empilweni yayo amen amen ushembe uNkulunkulu amen ukhona lapha emhlabeni azokwenza kube lula ukuthi sixhumane nalabo abangasekho ababoshiwe ungathi besingabanaka amen uthi uma simula silapha eGoli wakwahlabisa uthi naye wakwabonisa izimangaliso akulula laba khona labantu abasithumela mhlawumbe singabasola kwesinye isikhathi njengoba sibona izinto izinto singasilungeli bese sibasola nje kodwa akulula la bekhona ngoba bakhuluma ulimi olungazwakali uthi nami ngangingadlula emhlabeni uthi ngayibona ngiphezulu ngathi semkhathini ekhaya ngibuka yonke into ekhona ekhaya yenzakalayo ayikho into engangayiboni ekhaya yenzeka uthi ngiyamemeza ngimemeza engibabona behamba egcekeni ngiyayibuka nezimbuzi uthi ngoba ngase ngibona amacala ami kanje nje nje ikuphi ekufuna ngenzelwe khona ukuze ngikhululeke uthi ngangimemeza engibabona behamba egcekeni kodwa basathathi ngani le mbuzi engiyibonayo bangihlawulele leli cala uthi kwase kukhulumisa ikhehle elidala elaliseceleni kwami uthi lathi hey wena ngoba ufika nje namhlanje uzofika uzomemeza wena usothi ufuna ukwenzela umsebenzi othile thina kade sasiqale simemeza emhlabeni labantu abakuzwa bakhumbule wena nkosi wena nkosi awabokho bethu Eh bakhumbule bakhumbule Nkosi yabokho Eh badlulile bese sebumnyameni abadlulile emhlabeni abese Ushembe manaze uNkulunkulu. Amen. Esizokukhulekela njengoba siguqile lapha. Ungathi besingabeka phambili kakhulu okhokho bethu, singakubeki okwethu esikudingayo. Amen. Ngoba kulele kubo konke esikufunayo, khulekele bona thina uShembe akabakhumbuli ukuze bona basikhumbule. Amen. Ngoba uma ufika kuShembe kukhona okucela. Yena ukhuluma nemindeni yakho. Athi nangu umntana wenu ufuna ukuthi nginikeni ngimnike. Uma wenza kahle phambi kwabo bazokunika. Uma ungenzi futhi kahle bazosho hayi hleli lapha namanje esamkhetha lo mntwana sithi akasikhiphe khona namanje sahleli khona akukho okuhle singamnika khona. Akhona amaNazaretha. Amen. Ilokho nje esizele khona lapha amaNazaretha. Akukuningi kodwa ukuzonxusa ukuthi uNkulunkulu akabakhumbule ezonweni zabo ngoba bahamba bonile futhi abanye bahamba bengamazi uShembe babenza noma kanjani. Manje kuma singanakile nathi siyalaba boshwe khona. Noma ngabe thina sibhabhadisiwe sathi sithethelelwe ezonweni kodwa uma singanakile sizothwala izono zobaba mkhulu bethu abahamba emhlabeni bonile. Siyalaba boshwe khona. Enze Nkosi sibonga. Isiboshwa. Noma Awukuze Angosuku enkosi. Bekungasifanele vele ukuphila kahle emhlabeni maNazaretha uma sikholwa. Ngoba ingubo esiyembethe iyakhuluma. Ingubo esiyembethe bayibetha abadala kusiyona ingubo embathwa umuntu ophila emhlabeni. Kodwa imbathwa umuntu osesehambile emhlabeni. Amen. Kungakho ingoma ka-235 ithi uma umhambe edlula emhlabeni wembathisa okumhlophe yikho lokho esikumbethe okuyinhlanhla futhi okungeyona inhlahla ukwembatha ngoba ukuba lapha kwethu asikhululekile kodwa siboshiwe siyanxusa uNkulunkulu ukuthi asikhulule Thixo mkhulu okhulu umoya wami Thixo mkhulu likhulu Natso nje into okufanele siyicele emaNazaretha. Kodwa ke singaceli ukuthi akhulule umoya wethu kuphela, kakhulule imoya labantu asebahambayo. Okuyibona abasibophile ngoba siboshiwe nje basilapha. Ukwenaba kusifanele. Ukuhlala sinethezeka kusifanele bengahleli kahle laba bangale. Unenhlanhla umuntu ohluphekayo uma ela emhlabeni. Ngoba uyena usondelana kakhulu noNkulunkulu, osondelana kakhulu nabantu bakubo. Ukuhlala unethezeke kukhomba ukuthi nangale kwelizayo ingcebo yakho kayikho. Uma uzohlala wenabo ukholwa la ekhaya. Ukuhlupheka kusifanele ngoba ingcebo yethu ingale kwelizayo. Ithi ingoma kuhle inyama ihlupheke uze inhliziyo ikhumba ukuthi akulona ikhaya leli. Uma uhlala unethezekile ayikho vele ozoyicabanga yabantu abangasekho ngoba uhleli kahle. Ngikhona amaNazaretha. Amen. Zinsizwa ngiyacela kakhulu ukuthi kube yithina esiyinakayo lento ngoba umthetho ubekwe kithi. Ithina kusasa esizokwakha imizi yobaba. Zikhona izinsizwa. Amen. Futhi ungathi besingabahlonipha amadodakazi abantu ngoba thina sonakele kakhulu. Akufuneki sihamba sibamba nomaphi zinsizwa zakithi. Uthi omunye uthi sasembukweni futhi ethi umshumayeli umlondo usewumvangeli manje. Uthi kwakwafika insizwa lapha kimi. Uthi yayisingitshela ithi ikhona into eyakayibona kubo. Ithi kwakuhlatshiwe kunomsebenzi uthi yayisiyashisa impepho sebesondela ukuthi kunomkhuba oyenziwe kubo sebesondela neminikelo abayiphethe ama 1 rand ithi sathi uma sifika ke ithi ngangilandela udadewethu mina ongilamayo o engimelamayo. Uthi uma ifika kule mpepho sasizocela nje inhlahla nesikudingayo. Ithi wathi uma ifika kule mpepho wayisethi ey'dalweni zalapha ekhaya ngiyacela ukuba zihlangane noShembe. Uthi njengoba ngila ekhaya mina nginengane egijimayo la egcekeni engayithola kumuntu owangitshela ukuthi uyangithanda nami ngase ngimnika inhliziyo yami yonke. Ithi ngaphandle kwesizathu lo muntu wayeseyangishiya. Uthi ngiyacela-ke lobuhlungu nenyembezi engabuzwayo mhla lo muntu engishiya ngaphandle kwesizathu. Nina idwala zala ekhaya noShembe nikuthathe nikubeke kuye. Kumhlupha impilo yakhe yonke. Angazi insizwa yakithi ukuthi wena lo owamonayo ukhule kathini ucelelani. Yinto okufanele ihlale ihlale idlinze ngayo leyo. Ukona kwethu sikhombisa ukuyisola. Ngoba ithi ingoma la ekhaya Uyathanda abantwana Uyathanda abantwana Shembe ungathi ubungasikhumbula amaNazaretha. Amen. Angasilahli. Noma sona umhlaba osonisayo. Kodwa ngathi ubengasikhumbula yena. Ningihlabelela kamnandi. Imnandi le ngoma mana futhi iyakhuluma. Ithi uya Uyathatha uyathanda abantwana ke Ungathi ubengangasidela uShembe batwana benkosi noma ukona kukhona kodwa sikhumbulele nje laba bantu abahamba bonile ngoba njengoba sona nathi kangaka ibona indlela abakhombisa ngayo ukuthi baboshiwe yikho ukubuya emhlabeni bazokonisa thina ukona bengasasifanele uma sesikulendlela. Kodwa ngenxa yabo bahamba bonile kufanele vele babuye kithi bazokhuluma ngendlela abakhuluma ngazo. Ulimi labo-ke kunzima ukuluzwa. Uma unganakile impela bawukhipha kuleli sonto. Akusiyo indawo ongangena bese uyaphuma kuyo le. Ngoba indawo ekhona ezulwini ekhona nala emhlabeni. Saphiwa ingcebo nje e, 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 engazehlelanga izizwe eziningi. Shembe ufike nathi lapho wathi uzohlala nathi kuze kube phakade. Amen. Awungathi ubengasikhumbula angasideli. Nesikusweleyo asale sesinika nje. Abathambisa inhliziyo nalabo abahamba benenhliziyo ezilikhulu. Ngoba bakhona abahamba benenhliziyo ezilikhulu. Kufana noma kuthiwa babuyiswa kuthiwa bavuma bonke ukubuya ekhaya. Kukhona abanqabayo nje abanenhliziyo ezilikhulu abadaliwe. Ukuthi noma ukhanya sebekubona kodwa bengavumi bethi ba right behlele bumnyameni. Mhlawumbe ngathi bengabakhumbula bonke labo bantu. Amen. Ukhona umshumayeli engangamuzwe ekhuluma leyo ndaba sasi sile kwakuzohlanganiswa yena udadewethu lade ngikhuluma ngaye. Sisemakhosini. Uthi naye wakwabalanda ekhaya wabalanda ngaphandle uthi ngayibona ebusuku kade ngenza lo msebenzi imbuzi yayilele emsamo ngalelo langa uthi ngababona uthi kunomfula engawuwelayo ngangihamba kuwo ngihamba ngesikebhe uthi ngangiphethe umphako nje nganguphethe uthi ngase ngifika ngubeka uthi ngoba ngangiyaleliwe ukuthi bakhona abazonqaba bavumi bonke khona futhi abazofaka umkhuba omubi kulaba abavumayo bangafuni babuye bonke baba amadlozi amabi uthi ngababona-ke nami ngase ngifike ngisho umphawu ngathi abathanda asambe bebe bafuna ukuba amaNazaretha noma bafuna ukuya ekhaya asambeni uthi ngase ngibeka lo mphako uthi labo abangafuni basala beyile balo lo mphako uthi ngase ngithatha labo engangibathatha ngase ngihamba nabo uthi ngabona ukuthi abavumi bonke labantu ukuthi babuye ekhaya usho emve ungathi ubengabakhumbula abantu abanjalo amen omuzi Esiya Esiya Siyakuwo Baboshiwe laba khona ngoba kulomuzi esiya kuwo asingeni sona khona. Kukithi-ke emaNazaretha ukubakhulula amandla sisenawo ngoba ayikho into eyenziwa ngale. Ngale ujeziswa kuphela. Thina kulele kithi ukuthi sibakhulule. Asinakeni lokho esazela khona amaNazaretha. Siyeke ukwenaba. Ushembe uzosikhumbula uma senze njalo. Amen. Ngoba nakuye kumthwalo omesindayo uma wawukakhuluma ubaba uKhweshube la. Wathi yathi inkosi ngeke ngizwe ngibuhlungu uma ngibona umuntu ezocela lapha ethi akayitholi. Kanti abakubo basathwele lamajozi ababewathwele engakangeni engakabi iNazaretha. Sizosebenza uma silapha ikhonze ezinhle. Nesikhathi ngibona sesihambile. Kube bezivuma mhlawumbe besingaqhubeka sikhulume. Inkosi kusenekuzwile. Amen.